Yabona sesihamba manje siya kwi-tea time yethu. Ngibingelele Mamdudu Khoza nethimba lonke likaJabula Jule. Ngibhala nje kwehla izinyembezi ngidunyelwa ikhanda. Umuntu uhlale ecabanga ubusuku nemini futhi ke isimo siyafisa ukuthi singabe soshintsha mhla kunini. Ngicela ungimemela abaholi bezemfundo base KZN ukuthi bazochaza kahle ukuthi kungani kanti bengasiqashi. Zonke izifundazwe zihlala ziwakhipha ama-post isonto nesonto kodwa lutho leli lakithi kungani. Kuye ukuthi noma umuntu ebona ama-post akwezinye ifundazwe ukuthi u-apply ngenhliziyo yophe nkosamhliziyo isikhathi u-apply ekakhulukazi ngoba kusuke kuyi hand delivery iningi lama-post kulezo zifundazwe. Manje ubona ukuthi ngobe ngifikele obani lawo mahhovisi kusho ukuthi ngoba angikwazi ukuposa fanele ngihambise bukhoma ikwesinye isifundazwe uvana ubona ukuthi kodwa Nkosi yami pho-ke umuntu ngisho kuthiwa uyathanda futhi-ke uyaqualify kulezo zifundo inkinga iba semalini phela sihlele emakhaya sisebenzi sihola 350 rands la kuthiwa-ke lana-ke siphinde futhi nempela kubhekwe izishebo zasekhaya kuphele konke kubeni sineziqu la ka-education akukho ma-learnerships noma ama-internships okwenza kube nzima kakhulu ekubeni namasenti nesipiliyoni ngoba phela iyona kanye into esizayo ukuze akwazi umuntu ukubeka okuncane ebhange kuthiwa-ke uthi makuphela lelo toho abese umuntu-ke athathe yona leyo mali ayo-deliver ngayo kulezo indawo afaka ama-applications. Umbuzo-ke ngihlala ngizibuza wona ukuthi kungani ingavalwa i-teaching ezikhungweni zemfundo ephakeme zala i-KZN uma kuwukuthi amathuba emisebenzi awekho na? Abaholi bala bazimisele ngani ngathi na? Uthi sigugele emakhaya phela manje mina nje ngibheke ikhaya uthi-ke ngina 26 abomndeni bashona bonke. Uthi nje kubuhlungu akuve kubuhlungu uthi-ke yimina osithobayo ongathanda ukudalulwa igama. Ngokusho-ke komdidiyeli wethu uThembeka uthi-ke sizokhuluma noMuzi Mahlambi okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu Natal sizwe ukuthi kuthini okwakho ukuphawula Nkosami ngalolu daba olubuhlungu kangaka. Khumbula-ke ukuthi nawe uma unodaba ungasithumelela uthi mvundla@sabc.co.za. Tea time no Lady D. Sinthembisile yabalayeli sasho sathi kulolu daba bekhulunywa ngalo ethi umlaleli la ku-tea time yethu ungendlela esingayitholi ngayo imisebenzi mhlawumbe akuvane kwaziwe nje ukuthi ayikho le cause ngoba manje sinathi lesiqhubekile sibhalisa sihambe sema-training college ngokwazi ukuthi hayi bandla sengizophuma lapho ngibe uthisha kodwa uthi hayi indlela okwenzeka ngayo impela hayi usebona ngathi mhlawumbe ake kuvane nje sibe kanjalo uthi hayi ayikho kuze mhlawumbe abheke engxenye ngoba uthi hayi sesihlale ekhaya ingakho sokhuluma noMuzi Mhlambi wa Department of Education spokesperson sakhona. Sabona weMuzi. Sanibona sisidudu nabaleli bakho ninjani kodwa? Abantu baye bathi mengasazi bathi sengifunga wena kodwa ngoba ngimdala nginawo angikwazi ukufunga wena ngithi ngimfunga uMuzi. Dala yagcinana ngokulandela nje amashilazi ngibona ukuthi indaba thina abantu besilisa singajoyiniswa amashilazi mangwabona ehamba banamaphathi banazonke izinto ngomane ngiyijoyinele ujoyine uyabona nje ngiyabonga kwalo support ukuthi nje yasinaka siyabonga manje nange khala umlaleli wethu uthini ke uthi ayi umbuzo engihlale ngizibuza wona ukuthi kungani ingavalwa i-teaching ezikhungweni zemfundo ephakeme zala e-KZN uma ukuthi amathuba emisebenzi awekho na? Uthi-ke abaholi ngabe bazimisele ngani? Uthi kugele emakhaya phela manje uthi-ke ngibheka ikhaya ngina 26 abomndeni bonke sebashona. Uthi-ke manje noma eyizwa iyavela imisebenzi kwamanye ama-province kodwa bafuna ukuthi uyidilivele wena kwalowo mali okugibela yikho abafuni kuposwe. Uthini kulo ndaba? Ngaphambi kwabo sichaze nje asiqale sithi nje siyazolana nabantwana abangaqashiwe ngoba enye yama challenges i-country yonke as a government sibize ngama enemies all three eyodwa yawo is i-unemployment okuthatha kudabukise kuxwaye kakhulu ukuthi
kwesinye isikhathi ngaphambilini sasicabanga ukuthi unemployment idalwa ukuthi umuntu akafundile, but izinga elikhona le economy in the country ne demand ekhona yama skills athize, uthola ukuthi nabantu abafundile abaqasheki. Ukubuya embuzweni ukuthi why fanele size siye kwamanye ama province. Singasho thina esikhona eminyangweni esiqashayo ukuthi uma uhleli ekhaya ungaqasheki ungahle ube nalowo mqondo ofana nalowo, futhi asiblame. Kodwa thina from idata esinayo singasho ukuthi baningi abantwana bakwaZulu Natal esikwazi ukuba absorba uma ikhala zikhona. Baningi futhi nabantwana abaqhamuka kwamanye ama province abathola beabsorbeka noma abafunde kwamanye ama province ngoba bayithole beabsorbeka. Uma uya ku database yethu ekuyona esithi abantu abafake imininingwane yabo, uzobona ukuthi sinabothisha abevile ku 70,000 abaku database yethu, kodwa aba 30,000 baqhamuka kwamanye ama province. Okukunika umqondo ukuthi nakwanye ama province lento abakhala ngayo abantwana bethu abase province yaKwaZulu Natal abacabanga ukuthi abaqasheki province yethu, nakwezinye indawo kuyinto efanayo. Inkinga yokuqashwa kothisha ezikolweni ideterminwa inamba yabantwana. Uma isikole sizoba nenamba ethi sidinga abothisha abayi-26, asikwazi ukuqasha abothisha abawu-27. So lokho ngikusho ukuthi yonke iminyaka kuzograduate njengoba ku-March manje graduate ku-September, ngaso sonke isikhathi kukhiqizwa othisha. Labo thisha labo bathiwa baya-add kuma numbers akhona angaqasheki noma okungavuleki ikhala zabo, because ikhala zidetermine inamba yabantwana abakhona. Sinabantwana abawu 2.6 eprovincini, siqashe abothisha aba over 90,000. And lokho kudetermine yi-ratio esetshenziswayo ye-PPM yokuthi ke isikole nabantwana bangaka siqasha abothisha abangaka. So you can't ukuthi uqashe beyond that. So siyazwelana nabantwana, kodwa enye information abanganayo abantwana ngoba behlele emakhaya ngoba kubona bephathekile ukuthi every day nabo kuyofika ukuthi ithuba labo lifike ukuthi every day kuba nothisha oqashwayo. Every year siyaqasha in excess of 2,000 educators. Ngoba ikhala ziyavuleka, bayaguga abantu, bayaretire, bayaphuma, bayashona abantu, bayaresign abantu every year. Singakutshela nanokuthi bise kuzodinga othisha abangaka ngoba sesibonile ukuthi masiya ku database yethu ukuthi i-age yabantu ithi uyahamba lo ngoJuly, uyahamba lo ngokuphela konyaka, uyahamba lo principal, kwenzakalani. Sinayo le information and siyaba absorb abantwana. Abanye abantwana for instance bebeqhinqile laphana na last year na this year ema officeini ethu, but abanye bebethi bekhona lapha beqhinqiwe ukuthiwa sebethola ama calls because kuthe makumeshwa isidingo sesikolo ama requirements kumeshwa nento eku database kwaphikwa igama lakhe ukuthi uyamesha lo, kwathiwa kahambe esikolweni. Angazi noma bayavalelisa ke kubangani babo abasuke benabo beqhinqe nabo mase kwenzeka lokho, noma baba namahloni okusho ukuthi wena iqashwe kanjani, kanti akukho kwenzelela. Kusuke ukuthi lesikhathi kuqondana naye eqhinqile noma omunye kuqondane naye esekhaya, nalokhalayo uzothola ukuthi uzothi ekhala mhlambe kuleli sonto kanti vele incwadi noma ucingo bekuthi vele lisendleleni liyeza. Kodwa nje sifuna ukuthi sesichazile konke lokho, sithi njengohulumeni onakekelayo siyazwelana nabantwana neplight yabo. That is why masibizwa noma isemsakazo noma ikuphi ukuthi sikhulume ngale ndaba sizi-avail so that sikwazi ukuthi sichaze, ngoba wonke umuntu umehlele ekhaya ezwela lento kube ngazi ukuthi ayikho into eyenziwayo. Uyazi ngileli gama ngicela ukulisho ngesizulu ngesinye singase lilumele. Awungidedele nje ngidayisa ufish.
right? Ngithi uma labantwana besuka kulama province niphinde nibathathe la bese kusala kuvela izikhali ema province nazo akusho lokuthi khona iratio engahambi kahle uyasho ukuthi nithatha 20 mhlambe 1000 thebani abaqhamuka ngaphandle akona inhlamba afe bayivala ikhala zalapha bese kusala kuvala ukuthi nsuku zonke la kwamanye ama province azive ivele ikhala kuhamba kanjani ekuchazeni kwami bekuthi sihlonzile ukuthi kulo 70,000 okhona ku database about 20,000 yabo bavela kwamanye ama province not ukuthi sithatha abantwana bayi 20,000 iya ngisho lo ukuthi khona basuka ngale ba migrate beze ngala sho mhlawumbe iyathandeka ini KZN indaba yekhala sivele kwezinye indawo mhlawumbe eMpumalanga athi mntaya ngifuna ufundise angifuna usebenze eMpumalanga ngesikhathi esuke afuna nina ngala nibathatha ngithi kuyasala kuvule kumbe kumgodi ngala akuyonto efana naleyo uma uya wonke ama province because thina sine understanding of what is happening throughout the sector wonke ama province is the same thing abasempumalanga the fact ukuthi ba apply ngapha uma beze emsakazweni wakho sisidudu bazodinga ba eMpumalanga abaqashwa so bahlwaya yonke indawo that is why nabantwana bethu kukhona abase Northwest kukhona abakuphi every day still nama transfer esefuna ukubuya ethole ipost eNorthwest alesibheke ukuthi ikhona indawo azongena kuyona abanye ba crosser kube ama-civil transfer abanye a-transfer nomuntu othize bakhuluma endaweni ethize kuqondana ukuthi awu nami ngiyengwase-Northwest sengifuna ukuphila ekhaya nami ngifuna ukwenze njani so uma uya kuwo wonke ama-province it is the same thing iWestern Cape a year ago ibe yabaseyindabeni ukuthi ifuna ngisho ukuretrencha ngisho othisha abaningi because of ama numbers aye ehlile abantwana so that is why ngithi ukuqashwa kwabothisha determine inamba yabantwana kodwa kukhona lokuthi Western Cape neKZN ziyathandeka ngiyacabanga ukuthi muse Eastern Cape iphupho lakhe lokuthi manje ngiphasa nje ngiba uthisha ake ngeKZN ngiyofundisa yabo noma Western Cape so kukhona udinhlesana lento engisho kodwa sesithemba kona ukuthi oba naku amabhukweni namakhompyutheni axoxa indaba esengicela ukubuza kwena noma ngaqondene nawe yini kukhona into abayinqenayo ukuthi bathi umuntu uma apply akafika deliver akayilethe ngesandla i-application yakhe kulamanye ama province akathanga KZN kulamanye ukuthi kuvane kibambe lapho indaba manje sebelandela into efana nesezayo eKZN nabo ye-database ukuthi nge-understanding ukuthi umuntu ongekho employed usuke ngeke abe namasenti okugibela so siyasithi-ke aba-upload i-information yabo konke nama-documents ku-app ekhona bese kukwazi ukuthi kuqondana enye into 2 to 3 weeks ago sihlangene nabothisha laba aba-unemployed abebeqinqile lapha babevile ku-180 esasinabo ehholo lethu laphana e-head office sakhuluma nabo ukuthi enye into ebashayayo ukuthi noma befike bethola ibhazari yokuthi bakwenza i-maths and science babefika e-university bashintshe benze lama soft subject ase oversubscribed saze sithi kubona njengamanje sineyikhala manje njengoba nila ihholo esifuna abothisha be-maths and science sicela siphakaniphakamise abayi-maths and science awekho awaphakamisa kodwa ufuneka owenza i-geography and English akekho awaphakamisa so ama-requirements iy'kolo manje zibhizi zishintsha ama-curriculum lo sithi ama-curriculum transformation ngoba bashintsha ukuze i-curriculum package isikole si-offerishayo ibe in line with ama-career asekhona manje okuyiwona adala amathuba omsebenzi bese abothisha abaningi abametshe nge-life orientation ngesizulu nangani lokho okuvele kukuningi bangakwazi ukuqasheka kodwa akekho uthisha one-maths ne-science ohlele ekhaya ngoba othisha labo esibafunayo iy'kole ezibafunayo one-economics nani lapha
akekho wakwazi ukuphakamisa isandla out of abantu abayi-180 yokuthi yena unayo le combination efunakalayo. Wow, indaba ilapho. Kushuthi kasibuyele kulento eshiwa nango umlaleli ukuthi ngesikhathi nifundisa ke mhlawumbe mangashawa lezo ikhonkwane ungathathwa nje umuntu angene ukuthi athathe ngithola isitifiketi mhlawumbe lokho sitshela kona ku orientation ezikoleni kungabavula umqondo abantu hayi ukuthi bangasakuthathi lokho life orientation kodwa ukumeja bameje ngaloko ngoba kusho kanti mase uphumile kubuya kukubambe kubambe kamva mhlawumbe singayikhihlisa emuva kube khona lokuthi batshelwe ngaleso sikhathi uthi futhi enye into ukuthi ke ama learnerships nama internships awekho ingakho nje uthina nje sile ngasemakhaya uthi awu bese kuthi ke emva kwaloko kube inkinga ukuba nemadlana nje ukuthi ugibele ke usiyo apply ngalendlela abasho ngayo futhi ke enye into ayishilo uthe engazi ukuthi eGoli bahola ukuthe xaxa othisha kunala uqinisele ngizile lo mbuzo iSouth Africa is a unitary state yonke into eyenzakalayo iyenzeka ngokufana for instance ukukhola kwabasebenzi bakahulumeni ku determine iDPSA yase national bese masikhuluma ngesector yethu bese ke i-National Basic Department of Education bese regulator ke ukukhola kwabothisha bonke according to Educators Act so kuyafana yonke indawo ukukhola even that is why even nalento ekuthiwa iPESAL uma uwathola iPESAL nje makuthi usebenza kahulumeni noma ungaya kumuphi omunye umnyango uyozushona usebenzisa leyo number leyo ayishintshi because it gets allocated generated for you so akulona iqiniso ayafana imiholo yonke indawo akusho usuke eGoli sekushintsha nje iPESAL number yonke into hayi ngiyakuzwa yazi ke inhleli lento emqondweni ukuthi kusho ukuthi ngesikhathi kusaselectwa nje curriculum yonke into kubheka ukuthi umajor ngani Nkosi yami inhlali kubaleka kakhulu and sesithe kusho ukuthi fanele senze ama road shows that is why noma for instance ka grade 9 sithi izikolo ngabo November ihlale phansi zibize nabazali kuqale umntwana akhethe ifundo ka grade 10 kuyale ezimpropeller to a particular qualification njengamanje si introduce isikolo se Maritime School of Excellence because it's another thing esibonile ukuthi blue ocean economy economy noma isector enganakiwe kakhulu so sifuna ukuthi from grade 8 sikhiqiza abantwana abazothi mabephuma bayokwenza into ye maritime bangene laphana ku maritime kwenza into eziningi ku maritime ikakhulukazi isizwe sethu esimnyama esingayinakile embuso okubheka emajuba si introduce isikolo se engineering ngoba sifuna abantwana into engineering bayifunde kusuka kuqala unyaka and sithema siqala sibheka abothisha sivula le ikolo lezi ngoba sathi asikwazi ukuvula ikolo ngabothisha abasha asithathe othisha asebene experience efielding ngoba sifuna ukuthi le ikolo lezi because they are focus schools they are special schools ukuthi mabeyibamba bagijime nayo strugglishile ukuthola even othisha abasezingeni leli esilifunayo abavele bangaphakathi because ama combination abo abaningi ngokuthi bangena edala noma ethi ufundisa imaths kodwa ufundisa imaths nenye combination esingakwazi ukuthi siyidinge lapho so we have taken it upon ourselves ukuthi this year sokwenza ama road shows sikhulume nama university nama university sikhulume na ukuthi sicela ukuthi nime manje ukukhiqiza othisha abanale qualification this specialization ake sifocus la so that singazokhiqiza abantwana abazohlala emakhaya. Siyabonga kakhulu Musi, siyabonga. Thank you. Sibonga kakhulu ngethuba. Sibonga kakhulu. Umuzi Mhlambi lo KZN Department of Education. Jabulu Jule. Ngo 9 kuya ku 12 uhleli no Lady D ku Khosi FM.